Uyajabula oh. Mina yami indoda iyangispoila njalo nje. Njalo nje iyaspenda, iyaspenda. Hayi mina ngitshela namaphara into engithi. Yabo nje wena indoda yakho nje shemba. Ayiyona i-type yami leyana, ayiyona nje i-type yami. Mina ngitshela ngendaba qhuma amasondo. Qhamuka ubone ukuthi hayi ngiyakutshela ntombo wena awazi lutho. Yona-ke le yakhe indoda. Hayi inkinga yeni nina bafethu hayi niyawathanda amadoda nani. Senifuna ukubona indlela manje. Cha sifuna uyibona phela khona yabo. Ngiyakela ungangitsheli nje ungazi competition with yakho nje yakho. Mhlawumbe yami ingcono. Asihambe Ingcono ini? Sambeni uzoyibona sambeni. Bye. Ngiyanazi ke phela vele nina nje uhamba nami iy'ndawo ngiyanazi nje ukuthi ngikanjani so ngiyacela mfethu ningangiphoxi. Khululeka sesithatha ngeke ngifuna ukubona isibaba naye. Wegeli ke uba wena uyakhuluma ke impela sambeni-ke. Oh my God! Kodwa khona into ethi mingiqoqa ngizwe ukuthi yabo. Oh shit! Oh shit! Hawu ama-roll on. Phela mina kugcina ujima ama-blue mouth. Kwenze njani manje? Blue mouth. Manje yini-ke nina nakha nama-blue mouth? Ngani siphi isiphanda sakho? Lezi ndaba asihambeni bafethu. Sorry bhuti bandla. Uphuphuti wakho lo mhlambe yena oyisigora uthe wondle kancane. Oh shit! Awondlekile. Awu sisi wami manje usho ukuthi mina ngondlekile kahle kahle. Manje sengiyaphi? Hawu bangani. Hayi ke washo-ke sikhondla khona masulumele. Six Hayi pack. mngani, ngikuthembile. Hayi khondla khona. Six pack.